Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele ku-channel ehamba phambili Radio Ingeza. Lami igama ngimfeza ngithuthuka ngakho malo bathi la sibona amakhomedi. Kanti kwethu-ke ukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi zophinde ngicela nje ukuthi subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no-like nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Nazi-ke kwethu udaba olukuyilona olihamba phambili, udaba oluthinta edlule emhlabeni kwensizwa eyaziwa kakhulu laphana ku-TikTok ngelikadubula-ke. Lokhu ngenile enjalo amazwi enduduzo. Namhlanje senidonsela ikliphu kaSigwebo la kade ekhuluma khona egeqa amagula ngayo lensizwa, achaza ngisho nokusho ukuthi-ke uDubula ube nebhadi ngokuthi akabanga nabo abangani kanjalo nabafowabo abaneqiniso abazomkhuza mangabe ephume esandleni. Kodwa-ke abangani kade benabo bekade bemhlome ngesanganda kakhulu. Ngane zakwethu-ke nayikliphu Sigwebo Sentambo chaza kabanzi ngoDubula. Sokuthi uDubula ube nebhadi kakhulu. uDubula ube nebhadi, ibhadi uDubula abe nalo ibhadi lokuba nabangani abangabangana leqiniso kuye, ibhadi lokuthi abe nabafowabo abayibiza ngabafowabo, angisho abomndeni, ngisho abantu nje abambiza ngabafowabo abangabangana leqiniso kuye. Ngoba mangabe ngempela unabantu abakuthandayo ababangani bakho nababafweni bakwazi ukukukhuza uma uphambuka. Nasekhaya futhi ngisho bekuthiwa uyi-breadwinner, uwena owenza yonke into, kodwa mangabe unabantu abakuthandayo bayakwazi ukukubonisa bekukhuze futhi. Ngiyathemba ingane kwethu izwele insizwa nxapha ukudla kwezinja laphana insizwa le phansi emelimoto Sigwebo Sentambo laphana echaza kabanzi-ke mayelana nodaba esidingadingada lona njengamanje. Ngakuthini mhlawumbe kwakuphala lo daba? Ake sivele hlane comment section ngizolwakho uva ngalolu daba from ile sibona ngaza ukuthi ngiphuma njena, kodwa ngiyethembisa uyabuye funa ezinye izindaba ezilandelayo ku-video elandelayo. Kwakho ukusubscribe. Nisiphathe kahle, ube nosuku lomnandi ngithanda khona.